Kodwa-ke mfundisi, ngisho iphampazi. Iphampasi? Nje ulethe iphampazi enganeni. Awu yini sengisebenza amaphampasini mina. Utho. Unengane phela wena. Umambani useze wakhula. Umshada ngengane nekhaya, inabazali. Akazi ngisho iswiti. Iswiti nje kuthiwayo. Yazi into elandelayo ngizothi mina phela angifike ngizoyiphipha. La into elandelayo. Masenhlona yiphampasi. Anginamahloni makamambana yona ishini ezinye izinto. Akenikhaleni ngokunye. Awu. Kumbe sengakhanga iphampasi umdala kangaka. Hayi. Nangakena umambana. Wehlule. Usena ngakena. Kusho ukuthi awuyazi nokuthi inganganani ingane kodwa ingane yakho. Senje kodwa afana ngalosa. Ibindi sokuthi ingane yakho ikhuliswa enye indoda. Bese ukhuluma Iyona phela indoda le eyafika kwandoda yini ubekwa yini. Hawu. Ncedi yenkosi, ngisathi ngiyaqala. Bafika ngesikhathi esi-right. Mama mbani. Koze kube nini? baba. Koze kube nini? Siyakwamukela baba. Phakathi kwethu. Koze kube nini empela? Emsebenzini wonke bayaphila. Awahambanga wena mama mbani uthi uyofuna umcako. Cha, ngithi yabona ngalesikhathi bengihamba ngaso. Bengade ngiyofuna vele umcako lo mama mbani. Kusho ukuthi into eyenzakalile usisi lo womcako uzodwa uthi ahlanganeni la. Mama mbani wona umcako boyofuna lo. Bese ke sengihlangana nomfundisi ke endleleni egodukayo. Umfundisi wani manje? Uyazi ukuthi lento ayisho engikhumbuza lo wesifazana seSamaria. Elithi iBhayibheli uJesu kwakuswelekile ukuba dabula iSamaria. Uma eselidabula iSamaria kuthi wahlangana lo wesifazana. Kwakuswelekile ngamanye amagama bekuswelekile ukuthi nami ngihambe kulento. Mama mbani uhlanya lo uyambona umuntu manapha kanjani? Awu. Akekho umfundisi onje. Awu iphupho. Uyambona manapha kanjani umfundisi ubani lo nje? Umfundisi usikhakhane lo. Usikhakhane futhi. Usikhakhane noma umfundisi uma napha futhi ini lento le. Umfundisi usikhakhane. Umuntu uzwa kanjani? Awusamkhumbuli. Usikhakhane kanjani manje? Ubaba mambane nje usikhakhane. Ade ngisamthethisa kufika nje ngimthethela khona lokho ukuthi yini ingane akaze ayithengele ngisho. Ubaba mambane lo. Ubaba mambane. Kodwa bengiyazile ishokode emanapha. Athi amon mambana wayebhaqaza ngithi na wenziwa umngane. Namanje usebhaqaza ngamabomu ke manje. Awu. Singabhaqaza. Usekhulile nangu nomuntu emanapha. Futhi wamebhaqaza yonke le ndlela. Ungasho uphinde nakho izinto ezimhlophe. Manje ngobe umfundisi uyabhaqaza nasepulpit. Awuyilethele nje ingane ubizi kanti uzuza wena. Hayi. Nakho izinto ezimhlophe la. Wena mama mbani uhlanganisana lezi zinto lezi. Uhlangana naphi nabafundisi ababhaqazayo? Uhlangana hayi man of God uyazosilethela amacala manje lapha. Awume wena awukuze lo mcako wakho na mama mbani. Mama mbani uyithatha phi lento le? Ngenkulu inhlonipho. Uzosilethela amacala lo muntu uyafuneka lo. Uyambona lo muntu manapha kanjani? Mina ngize ngilwe nalento mama mbani yazi. Cela ukhulume nalomuntu. Ngoba uyambona umuntu uthi uyalwa uhambelwa yedwa. Akekho umuntu avele manapha nje edolobheni. Ngiyalwa mina. Shuthi mina ngamanye amagama ngidinga ukulanyula. Mama mbani. Lamacala ozosilethela wona. Ngicela makamambane ngivumele ngikhulume nalensizwa. Ndoda asikhulumeni njengamanje. Angeke phela ngikuvumele lokho. Awukwazi ukubeka isandla phezulu komuntu wesifazane. Umuntu wesimame lona wena ubeka isandla phezulu kwakhe. Ngeke uze kwenze uyabona nezwe leli yangivumela kuloko. Mawuthi kanjani ngalilahla mina leli bhantshi lapha ngilibeke phansi ngilahle enane iBhayibheli leli. Sibambane njengensizwa. Hawu. Ngilwe nawe. Ubeka isandla ngikhona. Ngilwe nawe mina. Cela nje ukuthi sivele sikhuleke. Uthini ngathini umambane? Engathini umambane? Sikhuleke bese sigoduka. Cela ukwenza umsebenzi wami wokukhuleka. Ngoba ngizothi khuleka bese uyahluleka. Ngela nje ukuthi ngizokubeka isandla. Manaka awumeke. Yini le? Isandla. Yini le? Umuntu wesifazane. Usenzani lesandla? Ngiyasibeka. Kuphi? Kumuntu wesifazane. Awuyenzi ke leyo nto. Awuyenzi. Athi ungivimba manje isandla sibeka umuntu wesifazane. Usuyasibeka manje wena. Ukhuleke. Awuyenzi ke lona. Mthetho uyahlanya lo muntu. Akukho sandla kwasibeka la. Uyogcina ngako sibeka kuye umambana noma uyibeke wena ekhanda uyisona.
ngoba manje napha akho sanje sohlala la asihlali isandla la akuhlale ikhalathi lezo hawu khona ikhalathi la biya nakho silindele ikhalathi la akho sanje asibeka la ibheli uNkulunkulu wake wahleka sengiyabona wayehlekana wayehleka wena uma napha ngifuna ukulalela kancane lokho nithi kunekhaladi la asamama mbani umficela lo muntu iqala manje uhlala la epark lo mfundisi wakho cha ngicela ungalokhu ubuza uhlala la uMaria nikaze nimbuze ukuthini akekho okwabuza uMaria ukuthi bakunomoya Maria kwenzakale so ixoxa endlini indaba kaMaria wena awulona ikhaladi uyazazi likhona ikhaladi yini senilokhu niyakhuluma manje lungile hambani hey yini manje mhlambile kanti how makamambani kanti buphathele bani usuphumile niku fasting ngoba phela ngithi ufastile wena master wena